Iy'ndaba ezinhle sizoy'thola namhlanje iy'ndaba ey'thinta lapho inkosi yamagcokama uSicebi wakwaDlamini iVulandlela ukhiphe i-albhamu-ke naye-ke ebusuku izolo. Ungomunye abantu abamemeza ukuthi uzokhipha kwaba nenhlahla-ke kwakhe kwalunga. Abaculi abaningi-ke akulunganga-ke babe ney'nkinga ey'ningi. So i-albhamu yakhe isiwuqedile usuku njengoba iphuma ebusuku. Kube ney'ngoma laphana ezi-more than 3 ekwazile ukuthola ama-100K nge-one day. Sibale iy'ngoma ey'njengo-True Colours, Amabulawo, Ushoda Wena. Ezinye-ke iy'ngoma-ke ey'khuphuke uShun Umuhle, Uthando Oluhle, Umthwele Nengane, Ibuze Iminyaka. Ezinye-ke iy'ngoma laphana ey'khona ey'ningi ey'khuluma ngalo uthando. Njengoba sazi ukuthi uSicebi othandweni, hhayi ushiya kubulili impela, ushaya kubola akadlali, uyaqondanisa. Dr Love. So engifuna ukubalula ilokhu, i-streaming this year if amavidiyo amade ungawabuki or ungawalaleli, kuyacaca ukuthi ena uzolahleka ngampela, uzongatholi kahle ukuthi inhloso yamavidiyo afana nalawa siyenzelani. Why siku-emphasize lokho esikwenza njengoba namanje sibhalile la sikhombisa ukuthi uSicebi inkosi yamagcokama usehlanganise ama-views amangakanani. Lokhu kugqugquzela abaculi abasebancane, abaculi abangenayo ishow ngo-online ukuthi ena izinto ziyenzeka. If uy'misela, if ukhanda i-fan base yakho, abantu abazothola umculo wakho ube uwena, ube i-original, ungazami ukuyishintsha cause abantu bayalahlana endleleni uma uzama ukuzuza omunye umuntu. So ukuba uwena kuyasiza kakhulu. uSicebi abaculi abadala endimeni sebenesikhathi eside impela. Sebenemicimbi abayenzile laphana eThekwini ko-Playhouse, banama-awards impela abawawinile kuma-SATMA, imicimbi ethize bayivalile, ba-appear-a nako-DStv Channel 321, into ey'njengalezo nje. So akayena umuntu ofikayo manje, unesikhathi eside endimeni. So akwenzayo ukwenza ngoba ukusebenzele iminyaka. So iy'ngoma zakhe-ke lezi-ke yizo lezi ey'phushile-ke. Sibonge-ke nanokuthi ena akwazi ukuthi aze ahlanganise nemiliyoni. Imiliyoni ngosuku oluyi-1 laphana nge-albhamu akulula, kodwa umaskandi lokho sebekwenza nje kalula. Sithemba ukuthi nabanye futhi abazokhipha bazoyithola leyo chance leyo ukuthi bey'bonakalise, be-prove ukuthi ena why baziwa kangaka, why kuthiwa bangabanye omaskandi abalidayo endimeni nane-impact yabo abanayo. Siyibonge futhi once again inkosi yamagcokama ngokuhlanganisa imiliyoni i-albhamu yayo ngosuku nje lokuqala iphumele. Siyabonga.